How did you get through? Yabona tanga Failing a grade? yabona isikolo tanga. Yeah. Mina nesikole besingazwani mfana. Yeah. Yabona tanga isikole mina bengasithandi tanga. Kabuhlungu. Khona la tanga ngisabuke feel grade 10 tanga. Yeah. Mtshela ma-Olid ngifuna ukuyeka manje. First time tanga. Fail. Yeah. La ma-Olid ngifuna ukuyeka isikole angigrade. Tanga lapho tanga shitmaye ukhobona tanga amajito okhulinawo tanga. Shitna besinale nqondo ukuthi abafithu. Wafila wena sifila sonke, waphasa wena siphasa sonke. Yabona obvious tanga besisena lento ukuthi sambeza amajita tanga ngithola. Shitma tanga ngithema ecede ukufila grade 10. Ay amajita avala. Obvious nginalento ukuthi tanga amajita ecede isikole ukucala ukufila mina tanga. Nangapha tanga obvious ephela tanga age nayo bini ukushaya tanga. Yabo. Ngitshela ma-Olid mina isikole nami amdala. Amdala. Mfana asho ma-Olid namahlale phansi tanga. Wonke umuntu uyafela tanga emhlabeni tanga ngithola. Akusuke kuphela nje akusuke ukucala tanga. Udila kanjani? Tanga tanga benginokuthi tanga mangivuka tanga. Ngabathi isikhathi sesikole tanga sanikuhlala ekamereni ibuma 30 minutes. Lokho ngiyacabanga. Shima manje ngizoya khona leti nje ukuthi ayikena khambani hamba ubhanka. Uma ngathi uyiskill. Ndoda ngiphuma ngathi ngeskill kanti ndoda umeni yobhanka esayidini ngithola mali. Kanti find out ukuthi ma-Olid uzongijamba. Yabo. Ngokuthi khona la azange ngaya khona ndoda esikoleni maybe for 2 weeks.